Kulesi siqephu esithile ngizoxoxa ngokuphenduka kwesifo sikashukela. Okokuqala, khumbula ukuthi kunezinhlobo ezahlukene zesifo sikashukela futhi thayipha isifo sikashukela kusukela manje asinakushintshwa. Bokuza ekuthayipheni isifo sikashukela sesibili, yebo, singahlehiswa noma sixolelwe, kodwa kuphela uma ubungakhuthala kakhulu eminyakeni embalwa yokuqala yokuba nesifo sikashukela sohlobo lwesibili. Kungenziwa kanjani lokho? Uma ulandela ukudla okuqinile, uma ukwenza ngaphansi kokuqondiswa udokotela wezokudla noma udokotela we-endocrinology noma udokotela omdala, kungenzeka ukuthi ukwazi ukufaka isifo sikashukela sohlobo lwesibili emgudwini wokuphumula. Ngakho-ke, ukudla, ukuzivocavoca, nendlela yokuphila yizona ezingaphendula isifo sakho sikashukela sohlobo lwesibili. Lokhu ngokwehlukana, khumbula ukuthi kunemithi ethile engasiza kule nqubo. Futhi okokugcina, kukhona ukuhlinzwa kwe-bariatric okungasiza futhi ekuguquleni uhlobo lwesifo sikashukela sohlobo lwesibili. Good.